Ngiyanibingelela nonke iy'hlobo zami, ngiyanibingelela. Ngibingelela okholwayo nongakholwa. Nayi into engifuna siyibambe manje ezokuphilisa noma ezokusiza. Bafowethu, ungakulinge uthathe isinqumo ngenxa yobuhlungu obuzwayo empilweni. Ungakulinge uwenze into ekugcineni uzoyisola ngayo. Baningi abantu abathathe iy'nqumo ngenxa yobuhlungu, ubuhlungu besikhashana. Ngithi lalela la. Uma uphethwe izinyo ukugijima uya kudokotela, uma ufika kudokotela ufike ethi udokotela kuwena ngenxa yokuthi leli zinyo lisakuphethe lisebuhlungu angikwazi ukulikhipha. Yayizwa into engishoyo. Baningi abantu bathatha iy'nqumo ngenxa yobuhlungu. Ngiyanibingelela nonke, ngiyabingelela wonke umuntu, ngibingelela okholwayo, ongakholwa. Ngibingelela wonke umuntu olandela ne-hashtag yaKhulumisa TV. Ngibingelela nomuntu ophiliswa ile motivation engihlezi ngiyithula mihla namalanga. Ngithi nakhu engifuna sikubambe sihlobo sami, kuncane kakhulu engifuna sikubambe, osekonakale kakhulu la eNingizimu Afrika nokulimaza abantu kakhulu, ubuhlungu, ukuthatha iy'nqumo kungafanele. Into engizoyibeka nje yokuqala ngifuna ukukhuluma nje ngento encane nje. Kumbone umuntu mayephethwe izinyo. Umuntu mayephethwe izinyo uke efuna ukulugumula manje lelo zinyo lele esuke limphethe, efuna nokugijima esibhedlela yolikhipha. Mayefika esibhedlela esaphethe lelo zinyo lelo, ufike etshela udokotela uthi yazi ngiphethwe izinyo kanje libuhlungu liyaqaqamba ngilala ngisho ebusuku. Udokotela iyona akayibuzayo, ubuza ukuthi-ke leli zinyo leli liphethe ngabe libuhlungu yini noma libuhlungu. Mase wena uthi-ke mawutshela udokotela wena uphethwe izinyo uthi yazi dokotela libuhlungu kakhulu leli zinyo lingiphethe, ngifuna ukulikhipha nje khona manje. Masithi izwi likadokotela libali lodwa-ke futhi aliphikiswe, ethi udokotela angikwazi ukulikhipha lelo zinyo ekubeni sebuhlungu, ngifuna ukulikhipha mina lelo zinyo leli singesebuhlungu kuwena. Baningi into engifuna ukuyisho namhlanje, baningi abantu abathethe iy'nqumo ngenxa yobuhlungu. Baningi abantu abathethe iy'nqumo ngenxa yobuhlungu obudlulayo. Baningi abantu abaphunyukelwe yimpumelelo esandleni sabo sebeyibambile ngenxa yobuhlungu. Baningi abantu abaphunyukelwe imishado ezandleni zabo ngenxa yobuhlungu. Baningi abantu abathathe iy'nqumo ngempilo yabo ngenxa yobuhlungu. Empilweni mawuzocabanga kahle, baningi abantu abayihengile ngenxa yobuhlungu besikhashana. Baningi futhi abantu abazondwayo, bezondwa abantu kade bezama ukubasiza. Mfethu ungamsiza umuntu uma esezwa lobu buhlungu. Uma sibudlulile ubuhlungu uzokuzonda. Nodokotela uma engafuni ukukhipha umuntu amazinyo usuke ebuka ubuhlungu besikhashana okuzodlula, ebuka ukuthi lo muntu mangase ngimkhiphe wonke lamazinyo athi ngiwakhiphe, kuzothi makudlula isikhashana siyamzonda.